Babuthenjekwayo into engifuna ukuthi mhlambe nje siya highlighta nje nesize sikhulume mhlambe isikhathi esiningi but kunokudideka okuningi uma siza emasontweni kunama church njengokuthi ngiyazi kunebandla njengamanje kunezinto ezitrendayo kunobaba otrenda kuma podcast oxaya amanye ama church ukuthi hayi church ethile akuyona ichurch bona bayibandla nje likaNkuluNkulu bayibandla ngoba abanalo igama ngoba naseKorinte kwangekho ibandla kumele ukuthi njengoba sisila eProtea kuthiwa iProtea ibandla liseProtea nabasePhiri nabaseThekwini kwaMashu singathi ibandla likwaMashu. Indaba yama church idida abantu wonke umuntu uthi mina la ngikhonza khona ngikhonza esontweni eli-right iliphi isonto eli-right just nje ukusummarize kodwa okuyindaba esizoqhubeka nayo sibhekisise ngesikhathi uma lokusiza isikhathi. Ngiyabonga Cebo. Ukuqala nje ekufanele sike understand ukuthi right no wrong are relative terms. Okay. Mangithi relative term uma kuyolwandle kuyoswim ekufaka i-swimming costume. Okay. And go right ufaka i-swimming costume. Kodwa wathi uyesontweni ufaka i-swimming costume seku wrong. Lento beyi right izolo namhlanje seyi wrong. Yeah. Sekuya ngokuthi ukuphi kwenzakalana. Uma usekhaya lami ku right ukuhamba 200 kilometers an hour ngoba uya race. Okay. Kodwa ngeke usibuye e-supermarket uyethenga igrocer uhambe leso speed. Yeah. Uzolimaza abantu asivumelekanga. Yeah. Ibandla likaNkuluNkulu iBhayibheli lithi umzimba womuntu itempeli likaNkuluNkulu iqala emntwini nga1. Okay. Into yokuba sebandleni into yokuba sebandleni lomdali lithi iBhayibheli bonke abamkhonzako noma abakhuleka kuye kufanele bakwenze lokho ngeqiniso nangomoya isemoyeni naseqinisweni. So lokuthi umuntu usemoyeni naseqinisweni uMose mayiqala esondele esihlahleni izwi liyaphuma lithi Mose phumula icathula umhlabathi omuko ungcwele. So i relationship yomuntu nomdali iwumhlabathi ongcwele. So kuqala lapho ke ukuthi ke umuntu unayo i relationship nomdali ngaphandle kwesono. And then ke leyo relationship nomdali iya ngokukhula nayo umuntu naye lokexhumana nomdali evumela umdali emguide empilweni yakhe. Yeah. And then ke indawo la bahlangana khona umdali nomuntu kusenhlizweni. Yeah. Onhliziyo ehlanzekileyo yombona uNkulunkulu. Incwadi kuZaga ithi keep your heart with all thy diligence out of it are issues of life. Zonke lezi zinto umdali omnipresent kodwa kunendawo ebizwa i-heart center la umuntu ngamunye ahlangana nomdali khona. So umuntu mayesenokuxhumana nomdali ene relationship nomdali nalo yana relationship nomdali basebandleni lomdali. Okay. Labo bantu noma behlukene bangaba kuma denomination ahlukene kodwa bona labo basebandleni lomdali kulela sonto kungaba uyi1 osebandleni lomdali kulapha 2 kulapha akekho sebandleni lomdali. Likuphi ibandla likaMdali? Ibandla lomdali lisemhlabeni wonke kodwa laziwa umdali naloyo sebandleni. Uyabona, so angeke uqala isonto lakho bese uthi sekuyibandla lakaNkuluNkulu. You understand? Yeah. Isonto likahle as an institution yokuthi lifaka abantu ebandleni lomdali. Uyabona manje kungaba inkinga wena oliqalayo ungekho ebandleni uthi uzofaka abantu ebandleni lomdali. So ijulile nje le ndaba ibandla lomdali but ke kafuphi ukuthi ibandla lomdali umuntu ngamunye nomdali. And then kuba naleyo relationship ngokwama level consciousness yalowo muntu. But kuba basically God consciousness. Yeah. Yabona. Yo, I know. Ngoba bengishilo ukuthi siya highlighta. Ngesikhathi esizayo izinto sizoyithinta mhlambe makuthiwa kunezincwadi okumele ivulwe sekungavulwa izincwadi. Ngoba umunye umuntu nje manje osayo uthi uzothi uphi umdali. Manje yabona ukuthi ngoba nakusasa okay kiwe esontweni sibona abantu bayihlalele bayiphuzela abanye omunye uthi waye ungayenkozweni athi yena
hayi mina ngikhonza endlini ngisonto endlini manje kube yabona kube impikisano kuzo zonke lezi zinto lezo kodwa ke nje sizoqhubeka nakho konke lokho ke sikubhekisise ngoba engazuthi indaba yokukhonza nokukholwa inkinga kuwonke umuntu. Umbuzo nje lo othi uphi umdali ukhona omnipresent ukhona around wena around mina ngaphakathi kimi ngaphakathi kuwe ukhona is everywhere ukuthi wena unabo ubudlelwane naye na okay ilapho indaba you understand lo budlelwane kukuliphi izinga okwakho naye yabo so yena ukhona yabo and is taking observer status because usinikeze i-free will ukuthi sikhethe and his laws are built in ku-universe and then i-universe ayazi wrong ayazi right yazi ukuthi uma ucabanga kanje ukhuluma kanje wenza kanje because those are tools of creation. I-universe izoresponda ngendlela eresponda ngayo towards wena so they still ibheka i-state of being sakho yabona so indaba nje yomdali indaba yempilo yomuntu indaba ye-spirituality ikumuntu spirituality goes straight to awareness and unfreeze it because i-religion is frozen awareness in a form of doctrine kukhona iqiniso elincane nikholelwa kulo nisivalele kulelo qiniso elincane and then ansakhuli and then nalabo abaneqiniso elincane abaliphethe basivalele kulo laba mhlaba kubuka kusineqiniso ke lela abazivalele kulo into nje abazifunela yona ngenhloso ezithile zabo yabona so kodwa ke ngeke sithathe into eyisonto sithi sekuyinto yomdali ngoba kusasa kuzongena umuntu nibheke izinto ezenziwa umuntu lapho nithi lele yasonto indaba kumuntu nomdali relationship asiba